Shosho bafethu Top Boy siyamshezi sidubula abantwana chophezulu kwenye waphe kutana episode 3 bafethu season 2. Yeah, sibuyile nazi sipanse ukushaya abantu singayiye YCT Kenza bafethu so siza abantu. Yeah, ningakhohlwa for ma DMs na thathanda ama number phansi then you text me bese mina ngitholakele ikasi lakho same time nje. Ngawari yeah thiso siza labantu ke. Bafethu ampeke ngisefikile ngayini YCT so sisifuna so ubani Uqiniso. ufuna ukusiza ngani? Ufuna ukisiza ngoba umngani wami uJolani umntana kithi omncane. Una ngaki? Umntana kithi una 13. Una 13 una ngaki? Na 15. Nawe ngathi umncane orime ngimude. Angazi. So bifanayo uyangitexta ukuthi ufuna ukusiza. So uhlala phi yena umuntu? Uhlala emfundo. Uhlala emfundo. Okay, simbize ke manje. Aze lana sizoceda le beef yona ne. Yeah. Yeah bafethu so sesimbizile lo sisi lona ababifa naye. So wena sisi uyazi ngithi ukuthi sikubizeleni. Komchazisene. Azi ngibizeleni, ngibizela ngoba uJolani uSiya and emncane. Mina ngijona uSiya. Awuzazi? Ungenaphi? Ngena khona. Ungenaphi? Okay. Kahle ungibizela lento le. Yeah. Ngijona nawe. Okangijona nomuntu wakho. Okangijona nomama wakho. Makangijona nobhuti wakho. Wake emncane. Ungenaphi? Wena ngeke Phela uyongishelile ngisho nami ngamqoma ngoba ngiyamthanda ngoba muhle. Una ngaki? Na 8 na 17. Yazi intanga zakho zikuphi manje? Zikuphi? Ngicela bomama babi imali zokuye. Yazi intanga zakho zikuphi? Zikuphi? Yazi ziyasebenza. Ziyasebenza? Mina sesina 15. Na 15. Yeah, wena ungishaya 3 years. Umntana kuba umshiyanga ngakhi yazi? Uyakwazi ukhawunta. Ngithe ngina 17. Ngishiya nga 3 years na 15. Uthini? No, na 17. Awufundanga. Okay. So wena sisi understand why you prefer that. Uyaphapha at the same time. Uzoshawa wena ngempama. Uyishuka mama, I understand. Yeah. So wena sisi besocela ifavor ephuma kuwe. Sicela ukuthi le chip kahle. Asala ukuthi uyithenge ngemali yakho. Angithenga ngemali kabhuti wakho, ngithenga ngemali yami ngeke ichipisi. Mina instead nidla mina kini. Papa lami. Nidla mina njengoba ngijona ubhuti wakho nidla mina. Usebenza Ubhuti wakho unangayiki? Ubhuti wakho. Yeah, ubhuti wakho unangayiki? Ubhuti wami. Yes. Mdala. Ulingana nobaba wakho. Oh, okay. Usazi sibo unangayiki? Ngizowazi ngizothini? awubaba bangenaphi? Uyaphapha lo. Usebenza phi wena uthi kuwe baba wena? Phela mina nginemali. Uyinyaphi? Epokotweni. Usiya hawu. Usiya mncane kanje ngathi usiya. Okay, now Ukherisa yimi. ufuna ngike ngoba mncane. Ngoba ngiyamthanda. Mama singazi. Ngoba wami. Wakho Ndo wami. Wamenza. Kahle wami. Oh, wamenza na. Wamenza na. Wena wamenza na. Uzomshaya umntalo. Wenza kribani. Uzomshaya umntalo. 10. Yazi wena ngabulela ulwela ukuya ku grade 11. Kahle ngabuya kuthi. Hayi lokho ngikulwela esikolweni. Ulwela esikoleni. Lokho ngikulwela la futhi angizi nje ukuzolwela ingane. Ngizola nengane. Cabanga. Oh, nginganiseni mkhulu. Yes, kakhulu. Hawu. Hawu ini? Unjani usi? Unjani? Like Ufana nathi umuntu. unjani? Njengoba umlwela kanje muhle unjani? Muhle. Kamthi ngalo intembi. Hey. Wena uyangibona lisizo ngathi sangathi Angifela ngeke nje angizobhifela umntana omncane maka nawe uyabona una ungaka ungalwa nomntwana. Ungalwa naye wena ungaka ungalwa naye. Danye Usancela lo muntu lo. Usiya Ukutshela usancela. Uthi una 13 usiya. Ngeke usho namanga. Ucela ngokwengqondo. Ngalo nge-age. Azwayi, wamfundisile ngini. Yeah, umntwana uyakhuliswa. Love is not about age. Oh, mesingazi. So yazi angisho. So yazi. Yeah, so yazi. umshiyanga ngakhi yazi? Ngimshiyanga ngakhi? Ungenaphi nga4. Umshiyanga 4. Okay, so wena how do you feel umntwana nomntana na 13 na 17? More happy. More happy. More happy. Siba happy ngomntana kini. Kakhulu. Happiness. Ngitholi happiness. So beningabangani ori? Umngani wakho mina. Mina ngikatshela abantu ukuthi ngingaba umngani wami mina ngingaziyaba. So sisweni uyakuphika. Awuyangiphika, akangiphike. Before bazomshela phela, ngithi sawa onyode saphuma kakhulu.
ngiqonye ubhuti wakho ngisho Awa. phela umuntu ngishelele yena uhlekani ngishelele Lento ayisho ngoba ayikho right nje. yazini uzostela isikhathi sakho uzostela isikhathi sakho ngoba ngisazothola naye ngizomshada Ngithole angazokhuluma how many years? kanti usijola nje Last month. But umthanda kanje. Last month. ngithande ngicala ukumbona azange Makayazona ufana nabo bani? nabo bayo Amathi siphume la. Khuluma. Ngicela ushebisi kahle. angifuni ayithenga ngawusiya le ayithenga ngawusiya le So sisi waphuma namaduku kini kwenzakalani? athi ningibizile awumaka uningibizile wena lo Wenzani? ngenzani ngifuna ngenzani mengihleli nosiya ke mengihleli nosiya Umenzisani si? Asibona la kini leli, asibona la kini. Umenzisani? ngiyamfundisa hey lo mntana Umfundisa. uphasa ngenxa yami namanje uyophasa Wena uphasa Wena ngabani? ungabe grade 12. So Ungena. Umphathisa kanjani? ufuna kule bani wena Sisayifuni leyo. nawe ayifuni le ukuthi Angiqedi nawe ebhini. Angiqedi kanjani kuphi ungena Angiqedi nawe ebhini. ungena Angiqedi nawe. manje ungena Yazi mina ngingaqeda nawe ini. yazi ukuthi Ibhidi yechepisi. ngizela Mawungayilahla mimi ngizokuthengela inyama ngokushangayo Hey, Shanga. awuya papa shemntana Ungenaphi abantu wena? usiya wena ngaze kufunani mara Sona usiya sisi owami uhlala phi? ePrime Fisher Maye umzulu. ePrime Fisher maka like sengihlala la manje Umzulu. yes Umzulu phaq. part A Wena yini? ngumzulu ufuna ngibe yini shangana Phabiso kayini? weshangana Ewe Niger. okay So ngizalwe huwe Nigeria elikhulu libone elincane hey okay so sisi bafuqeda ibhibi so wena sisi. angeke iphele ngoba owami futhi ningenza ukuthi ngimthande more awuwa Sifone naye. that big So mfonela kafana Wami. thina masiceda la. yo angiphetha ngifone shem bengizolifonelela yena ngizolifonelela yena shem manje nizongishutha yini Awajwayela. ngoba ngiwacelanga budi ngiyangizola nawe Yazi wena you are wasting my time ngento engekho. mina ngiwesisa isikhathi sami sokuhlala nosiya Enye episode. mina kube But wena kube thina mina ngihlala nosiya uhambi washlama Ngoba ngifuna ukubheka Uyazi isikhathi. malini? Siyalazi malini ngewashleli. ngingenaphi nokuthi ngiyalazi ukuthi malini lewashi Okay asiphume la. Mara thina sifuna maka wena vele ungenaphi vele nina ningenaphi noyithu Angithi vele sa- okay siyakhuluma sesiyaphuma. mina ningenaphi awubona ngikusentence abuse akubonakali abuse yani okay it's fine ningikhipha kithi ngizongibizela ikaka seriously serious wena wathi uya-enjoy kungibamba ne? lol Ungahleki. hlekisa usiya phela so Nami ngicabanga nami usiya. So shuthi maybe ucabanga maybe ungakhomba omunye umntwana. uzoyenzani Mara ungakhomba. uzoyenzani uhambe kanjalo uzoyenzani ngeke nawe uzoyenzani Angibheke kanjani angibheke kanjani Wow. Angibheke kanjani Umdala No, Umdala Umdala. Wow, umdala emntwaneni. Ngangilokhi Umdala emntwaneni. Ngizokushaya. Umdala. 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 Ngizokushaya Umdala. ngizomshaya Ya, miyekele ngoba wenza next. ngizomshaya angangibambi Miyekele. akangele ukumbonisa ukuthi ngizomenzani Miyekele. ngekele Miyekele. hlaba ngempama Sisibenzakalanga. uyaphapha sapapa lesijapha sakabosi siyaphapha sikhuzi ngathi sifaka wena ngempama faka wena impama Ya, kubizanga. ungikhiphe kithi Awubizwanga yini? ubani We ongilandile can ejaridini go. ubani ongilandile We ejaridini can go. ayihambe shona Cameraman has chiefed him. Go home, my sister's gone. Yo, abafethu ngibonile episode iphelile sisi ayifasa ukujala. Uke kusiya. Sala sisi. Akafuni ukuhlukana nosiya so nina subscribe-ani. engimyeke Subscribe bafethu before sicover umuntu lona. Yana subscribe ni share bafethu. engimyeke guys Okay, sure bafethu. senyazi into End of the video.